Umsebenzi onzima usahlalela abasebenzi bakwa Stats SA njengoba kulindeleke ukuba bahlonze bonke abakuleli. Ngokwezibalo zango-2011 bangamaphesenti angu-29 abanamanzi endlini, babe ngu-79 wamaphesenti abanogesi. Lesifundazwe silele isithathu ngemuva kweLimpopo ne-Eastern Cape ngokwemiholo, kanti singesesibili ngokuba izinda sezomnotho silandela iGauteng. Izakhamuzi zithi ziyaqonda ukubaluleka kokubalwa kwabantu. Kumele sazi ukuthi abantu bangakhaba khona ukuze kuhlelwe izinto kumbe izidingo zempilo. Lokho nje kukonke ngicabanga ukuthi mangibeka kanjalo ukukhava kumbe mhlambe kuembrace yonke into eyisidingo somuntu. Ukubalwa kwabantu ezweni kubalulekile noma kuthiwa kwenzakalani, mhlambe khona okufikayo kuyaziwa ukuthi abantu bangakanani. Kumele kwazeke konke lokho ukuze bonke abantu basizakale. Izisebenzi zakwa-Stats SA zizobe zibala yonke into uhlanganisa uqoqa izibalo zabangasebenzi, izinga lenhlupheko nokuhlinzekwa ngokwezidingo nqangi. Abantu basemlazi bakwa-Stats SA ukuthi bafike bezosibala ukuze nalokho kuzosiza uhulumeni wethu ukuthi azi ukuthi abantu basemlazi bangakanani futhi nengqalasizinda afanele ilethe emlazi azi ukuthi abantu abangakanani. Yebo, kubalulekile lokho ukuthi kufike kuzobalwa kwabantu emakhaya ukuze lesazi ukuthi isibalo sabantu singakanani eSouth Africa. Bangaphezulu ka-165,000 abasebenzi abatshalwe kuzwe lonke ukubala wonke umuntu okuleli okulindele ukuba baqale ngabangenamakhaya. Uhulumeni unxuse kube imiphakathi iphendule imibuzo ngokuthembeka. Eyindabeni ze-SABC nginguVusi Khumalo eThekwini.